Hey bafo. Yeah, bafo. Yabona le store lese besime kuso lapha. Yeah. Ngibona lapha na i-poster lapha. Ukhona uJohn angazi noJosaha nobani ba abale ngaphandle lamazwe ngaphandle yabo. Labathi nabantu sithi amakolekwe. Oh Manje ngiyafunda lapha abaprofeti bodwa nalo prophet nalo umprofeti shuthi manje mabehamba bonke bayaprofethela nabodwa shuthi kahle njengoba abaprofeti babengena ehall basuke bazi indaba efanayo bonke nendaba zabo bonke bayazelana indaba ukuthi hayi wena prophet ba uyachisa wena nawe ukuthi uthi baboya abaphinde bebona angeke kuba prophet siyaprofethana sonke yo ngiyibona le photo manje yangixaka mfethu hey